Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Ngibuyile futhi nesibonelo soku-convert ama-degrees to ama-radians, ukushintsha ama-degrees ukwayisa kuma-radians noma ukuguqulela ama-degrees ukwayisa kuma-radians. Kuthiwa convert 150 degrees and negative 45 degrees to radians. Kuthiwa siguqulela ama-degrees lawa amabili siwayise kuma-radians. Kancane nje isikhumbuzo. Ukhumbule uma sinesekeli enkulu, sekeli noma indingiliza ye-orintshi eliphelele, ichashaza lami laphayana lisemaphakathini. Ngizozama nje ukuthi ngidroye noma ngidwebe isekeli engathi yinhlenyana engihlezi ngidweba amabi. Hhayi ingconywana kunala ngisengangadweba phambilini, ingconywana yinhle. Leyana isithi indingiliza ephelele, i-radians leyana, noma uma uhlephule emaphakathini ukhumbule-ke ukuthi i-unit cycle yethu noma ukujikeleza kwethu silijikeleza indingiliza u-3 ifana nokuthi u-360 degrees. Into efanayo kulezi zombili ukuthi kunalento abayibiza i-radians. I-radians nayo noma i-pi radians iyenye iyindingilizi u-360 degrees loya uyalingana futhi no-pi radians noma u-pi radians uyalingana naloya 360 degrees oyi-unit cycle yethu noma oyindingiliza yethu enkulu leya iyafana nokuthi futhi isese-pi radians. Mhlambe noma ungayibheka futhi ngale ndlela yokuthi iwu-2 pi radians or radii. Inye language noma yebo inkulumo nje esinayo ezibalweni. Khumbule leyana yilento esibiza i-circumference of a cycle noma ukuphelela kwendingiliza. Uma indingiliza iphelele kanjena ilapho sibiza khona i-circumference of a cycle. Singaphinde futhi sibize i-unit cycle. Ngakho-ke ayihlukanga kunokuthi u-100 360 degrees noma u-2 pi radii or noma u-2 pi radians loyana. I-radius yakhona kena nayo bese ngenzeka ngalo mbala green ukusuka lapha ecashazeni kuya le sibiza i-radius noma i-1 radius mase liphelele iyonke indingiliza kanjena ingaba u-2 pi radians. Nawu lapha yana u-2 pi radians loyana engimbhala lapha phambi kwenu. Nayi nje into encane engifuna mhlambe sizibuye sizikhumbuzane. Ukhumbule ukuthi u-2 pi radians uyalingana noma is equals to ulingana no 360 degrees. 360 degrees bayafana u-2 pi radians no 360 degrees. Kusho ukuthi yinto noma indingiliza ephelele sijikeleza ngokuphelela kulokhuya kokubili. Uyakwazi-ke futhi ukuthi ukudivide ngo-2 kokubili lokuyana uma ufuna ukuthola ukuba isekeli yakho noma indingiliza yakho ihlephula ngoba uma ukudivide ngo-2 laphayana uthola ukuthi ubu-2 bayakhanselana usaya ngo-pi radians. Pi radians yethu noma ngaba i-radius yethu leyana ngale uma udivide u-360 ngo-2 noma mhlephula u-360 ngo-2 uthola 180 degrees. 180 degrees. Ungaphinde ungapheleli lapho-ke. Singakwazi ukuthi mase sine-formula enje noma ususinayo lo mqondo singakwazi ukubala leyo 150 degrees naleyo negative 45 degrees bayise kuma-radians. Singakwazi ukuba convert noma sibashintshe. Singakwazi ukuthi mhlambe sithi futhi u-pi radians leyana naye uyafana ukuthi u-pi radians naye uma ufuna ukuthola u-pi radians ubani u-1 kahle kahle kufana nokuthi u-pi radians oyi-1 ungena kangaki kubo 180 degrees uthola ukuthi usingena kangaki u-1 loyana osala ngaye ukuba i-radius yethu. Uzibuze futhi ukuthi futhi ungaphinde ukwenzela ngale kuma-degrees uthi i-degree 180 degree elilodwa lingena kuma-pi radius angakanani. Lingena kangakanani ku-pi radius. Lento ozoyenza i-division futhi ungayikhohlwa lento kaba cross multiplication abo cross division iyasiza kakhulu ku-mathematics. Isiza kakhulu kabi uma uyazi uzokwazi ukuthi uphumelele kakhulu.
lento engiyenzayo ke laphayana zombili lezi zinto kahle kahle yinto eyi-one ukuthi nje 180 ungena ngaki uPi ngale futhi ungena ngaki ku 180 degrees uyakwazi ukuthi zombili ugcina usala noma uthola u1 sikwenzile ngaphambili ake senze ke manje leya converting 150 degrees and -1 and -45 sokwenza lokho nje sino 150 degrees lapha lokucela ukuthi simconvert noma simshintshe simise kuma radians so 150 degrees buyela kule nto yethu sifuna ukumconvert manje to radians radians over degrees I think ngishintshe umbala loya wami bhala ngale mbala oyellow vele bengibhala ngayo radians yami so to radians yethu times of 150 degrees times radians over degrees sifuna ukwazi ukuthi sinama radians angaki ku 180 degree or kuma degrees wethu ngabhala ukuthi ama degrees angakanani sengiphaphile manje so ke sinama radians ayingaki khumbule njalo sithena sifuna ukuthola nje ukuthi ama radians wethu angakanani kuma 180 degrees radians yethu tingishintshe nayo umbala wayo laphayana upi wethu ngathi ama radians upi radians wethu so ufuna ukuthola ukuthi ungena kangakanani kuma 80 degrees lawaya esinawo ukuze sithole impendulo yethu ye radians leyana ka 150 so thikena cross multiplication ziyakhanselana lapha ama degrees asusana sesisala manje sisebenza ngama radians ngoba sesisele nge-radians yodwa degrees sesiwasusile ke yibo ubumnandi lobuya sesizoqhubeka manje sithi leya equation yethu noma lesibalo sethu besisenza equals to 150 pi 150 times pi over 180 degrees 180 degrees equals to 150 pi over 108 hayi degrees ngiyaxolisa kokubili lokuyana sokungayini sokungama radians zidivisible ngoba noma yipi number engena kuzo ziphelele kungasali lento esibiza i-remainder ngiyacabanga u30 ungena kangaka ku 150 ngawu5 u30 ungena kangaka ku 180 ungena kawu6 kusho ukuthi kena na impendulo yethu seyiphelele ama radians mase 150 ufana nokuthi u5 pi radians or u56 pi radians enkanjalo kuyena so yenza u45 -45 ngizothi ngimsheshele ngoba naye isikhathi sethu sithande ukudliwa yinja sesiphelile -45 degrees ukhumbule ngizobhala nje igama lakhona degrees enyangisebenzise leya sign ye degree at -45 degrees times pi radians over degrees safuna futhi ukuthola lento ma pi degrees ukuthi ama pi radians amangakanani 180 degrees na sizokumakhanselana ke njengoba senzile lapha phezulu sesosala ngo -45 pi -5 times pi over 180 radians hayi degrees manje ama degrees awasekho asasebenzi nangawo pi laphayana sizothi over 180 degrees ngiyaxolisa 180 radians 180 radians sesifuna ukuthola zidivisible ngobani ke yipi number engena kuzo ziphuzi kungasali remainder mangibhekile lapha u25 no ngiyaxolisa u45 angazi nami ngicabangeni u45 ongena kuzo zombili zingasali lento abayibiza i-remainder u45 ungena kangaki ku45 ungena ka1 ku45 sekuzofana ukuthi 1 pi noma upi nje yena yedwa ungena kangaki u45 ku80 ku180 ungena kawu4 iradians yethu sesitholile u-45 wethu uyalingana no pi over 4 radians impendulo yethu